Sithundi sithunywa lesihamba nawe lesingasuki kuwe, kepha sisuka mhla wena ufa. Umuntu longanywe makhosi kuthiwa unesithunti. Lekusho emandla la lanawo lambathiswe wona bakubo. Lamandla lawa abakubo bambathisa ngokwemisebenzi thize ngokuthi lo muntu lo akahambe abe ngumuntu ke lohloniphekako, losabekako, lothatheka ke ngaleyo ndlela lenenhlonipho lenkulu. That's why lesinye isikhathi uyaye ungakhoni kumbuka emehlweni, ungakhoni ukuhlala naye ethute naye, ngoba lo muntu lona mase kasondzele lapha kuwena kukhona ke into loyizwa ukuthi ke lo muntu lo une energy lanayo. Sithundi ke leso lesenza ke lowo muntu loyo ukuthi ke abe nokuhlonipheka, abe nalelo abe naleso sigaba leso thize lapha ke ekuphileni kwakhe. Sithunzi ke sikhona ke lesi sekwakhiwa ngokuthi khona izinto ogcatshwe zona noma kukhona izinto onazo noma kukhona into thize lekungajwayelekile ukuthi umuntu angaba nayo. Iyakwazi ke leyo nto lethi uma sunayo bese seyikwakhela ke ini isithunzi. Kube khona ke phinde lesi sithunzi lesi lesakheka ngokwezinto ozenzayo wena, bese unoba nokusabeka ngoba sonelithunti thize laloyo moya waleyo nto leyo, bese kufuna ngaphansi kwalo isithunzi. Kube khona ke lesi sithunzi lesi ke losinikezwa abakini ukuze wena ngaso sonke isikhathi ube nokuhlonipheka, ungabi umuntu lolula ukuthi umuntu angafika eqhamuke ekhulume noma ngabe yini ke kuwe. Ikhona ke le nduku ke le lesi bese ke siyayakha, siyakhela ke umuntu othi mina ngifuna ukuba nesithunzi. Yebo, ngiyasibona lesi lebathi nginaso semvelo, kodwa sihamba kancane. Sengifuna lesi mina esingaphezu kwemvelo, lesi bese sinyusiwe, lesi sesinamandla kakhulu, ethi vele mina mangiqhamuka kucace ukuthi ke kuqhamuka mina, kuze kube nalokho kuhlonipheka. Lokho sithunzi ke siyalekelela nasegamekweni ukuthi bantu babe nokukusaba mangabe kukhona izinto thize abafuna ukuzenza kuna noma ke abafuna ke kuzikhuluma kuwe. Isithunzi, njengoba ngishilo ukuthi sine sithunywa sazo, umuntu onesithunzi uyakwazi ukuzwa ngokuthi kukhona into thize leyenzakalayo ngaye, uyakwazi ukuzwa abantu abakhuluma ngaye, uyakwazi ukuzwa abantu abamcabangela into embi.